He loves me so. Yes, he loves me so. He died for me on Calvary, just because he loved me so. He loved me so. Jesus loved me so. He loved me so. Yes, he loved me so. He died for me on Calvary, just because he loved me so. Baba, siyabonga ukuthandwa, siyabonga konke kungomusa egameni likaJesu. We thank you, we honor, we love you, we worship you. Almighty King, Heavenly Father, who can be compared to you? You are the Ancient of Days, the Mighty One of Israel. Blessed be your name, our King and our Lord. Siyakuvuma nasentambama, siyakuthanda, siyabonga. UnguNkulunkulu, Somhlekazi, phakama, Nkulunkulu ongcwele, themba lenkazimulo. Siyabonga ukubizwa ngegama lakho, ilanga lishonile. Siyabonga kusesemnandi kithi. Nkulunkulu wena Nkosi, usilungisise, usibize ngabangcwele bakho nangabalungileyo bakho. Phefumulo wethu uyabonga kuwe Jehova Simakade, dwala laphakade. Siyakuvuma njengenkosi nomsindisi, sikuvuma umhlaba ubhekile, sikuvuma amazulu abhekile. Asinayo omunye esimaziyo, akekho omunye esihambe naye sambona ephakama kwedlula wena, enza kwedlula wena. Moya ophilileyo, moya ongcwele, moya wamandla, siyabonga phila kwakho okukithi. Kristu, themba lenkazimulo, siyakunika udumo nasebusuku egameni likaJesu. Sibongile Nkosi ukwazana noNkulunkulu ongaka, mnini mandla onke. Ulungile, ulungile, akekho ofaniswa nawe. Uyingcwele, uyingcwele, Jehova Sabaoth, uNkulunkulu namandla, akekho silinganisa nawe. Siliphakama, siyabonga ukugcina abangcwele bakho, ngelo zakho all around us, umlilo wakho sibiyela njalo. Siyabonga Jehova, silithatha udumo, senzele kahle, qhubeka nathi Nkosi. Asidingi omunye, asimboni omunye, ngekho ufanele isibongo ngaphandle kwakho. Siliphakama, uyingcwele, bayede Somhlekazi, siyakuthanda egameni likaJesu. Sibonga konke oyiko, busa nakule nkonzo egameni likaJesu. Izwi lakho linguqobo lwakho, manifesta ngale empilweni zethu egameni likaJesu. Thank you Father, thank you Jesus. Busisa konke lonke kosamandla, silalela izwi lakho, sibusise ngalo, libe isibusiso empilweni yethu egameni likaJesu. Haleluya. Siyabingelela abangcwele egameni likaJesu. Haleluya. Siyabingelela na ku-WhatsApp. uNkulunkulu ababusise abazalwane egameni likaJesu. Haleluya. Singahlala phansi. Sithola izwi lenkosi, John chapter 4, John chapter 4, John chapter 4. Sizofunda from verse 7. From verse 7. From verse 7 ugcine ku-15. Oh yeah, from verse 7 to 16. Owesifazane waseSamariya weza ezokukha amanzi. UJesu wathi kuye, "Ngiphuzise." Ngokuba abafundi bakhe babehambile baya emzini beyothenga ukudla. Khona owesifazane waseSamariya wathi kuye, "Yini ukuba wena ongumJuda ucele ukuphuziswa yimi engingowesifazane waseSamariya na?" Ngokuba abaJuda abadlelani namaSamariya. UJesu waphendula wathi kuye, "Uma ubusazi isipho sikaNkulunkulu nokuthi ngubani othi kuwe, 'Ngiphuzise,' ngakucela kuye, yena nga ekunikile amanzi aphilayo." Wathi kuye, "Nkosi, Awuphethe lutho lokukha amanzi, umthombo ujulile, uwathathaphi pho lawo manzi aphilayo na? Kanti wena umkhulu yini kunobaba uJakobe owasinika lo mthombo, waphuza kuwo, yena kanye namadodana akhe nemihlambi yakhe na? Waphendula uJesu wathi kuye, yilowo nalowo ophuza lawa manzi uyakuye ome, kepha lowo oyakuphuza amanzi engiyakumnika wona kasayi koma naphakade, kepha amanzi engiyakumnika wona phakathi kwakhe ayakuba ngumthombo wamanzi aphuphumayo kube ngukuphila okuphakade. Owesifazane wathi kuye, Nkosi, ngiphe lawo manzi ukuba ngingomi, ngingabe ngiseza ukukha amanzi la. Wathi kuye, hamba ubize indoda yakho uze lapha. Amen. Amen. Thank you, Father, for your word in Jesus' name. Amen. Bazalwane, namhlanje nje ngifuna sisazothandaza ngezinto sizifunda lapha kuJohn chapter 4. Ngisafunda lapha, Ngcwele ungambulela ukuthi kunezinto ezivimbela inkazimulo kaNkulunkulu ngempilo zethu, izinto ezima phambi kwethu ezenza sure ukuthi ziyayivimba inkazimulo uNkulunkulu angabonakali. Haleluya. Uma uNkulunkulu esibusisa ngezinto, it's not all about ukuthi sizojabula kuphela sithi sibusisiwe ngalezo zinto, kodwa kuyo yonke into uNkulunkulu azoyibeka empilweni yakho, uyibekele ukuthi igama lakhe likhazimuliswe, indodana yakhe uKristu Jesu akhazimuliswe phezu kwempilo yakho. So ke la sifunda khona, sifunda ngalomfazi waseSamaria. Leli Bhayibheli wahamba wayofuna amanzi, esayofuna amanzi emfuleni, uthola kunoJesu lapha emfuleni. uJesu uthi kulo wesifazane, ngipha amanzi, ngiphuzisa amanzi. So uma uJesu esho njalo, kwakungasiko ukuthi uJesu udinga amanzi, kodwa kwakuyi-introduction kaJesu, indlela uJesu ayengena ngaye lo wesifazane. So-ke iBhayibheli ngaleso sikhathi abafundi bakaJesu babengekho eduze, bayothenga ukudla. Leli Bhayibheli lo wesifazane uma ephendula, uphendula uJesu uthi, iBhayibheli kuvesi 9, wamphendula wathi, "You are a Jew and I am a woman of Samaria. Why do you ask me for a drink of water? I am a Samaritan, you are a Jew." Ngamagama, uJesu uzile as an answer, uJesu uzile as ukuletha inkazimulo kaNkulunkulu kulo wesifazane nangalo wesifazane. Kodwa lo wesifazane uma yelalela lokho kushiwo nguJesu, ingqondo yakhe imbuyisela ezintweni azaziyo, kuma limitations avalela impilo yakhe ukuthi a receive that glory uNkulunkulu ayilethayo ngoJesu Kristu eSamaria. Ngoba iBhayibheli, emva kokuba atholele amanzi, wahamba washumayela iSamaria lonke, baphenduka abantu, udumo lwaya kuNkulunkulu. Kodwa masimbheka la, kwangasuthi aka-understand ukuthi uJesu uphethe yiphi, umile ezintweni zakibo. Uthi into ekhona, Jesu, ungumJuda, ngingumSamaria mina. So kuyaziwa ukuthi zozimbili lezizwe azidlelani. Phambi kwempendulo yakhe, but kunama-limitations avelayo athi nokha ungamvumeli. USathane okhulumayo athi ungamvumeli, uvusa izinto ze-society yakhe, zabantu aphila phakathi kwabo, ze-community yabo, zezizwe zabo, uyazivusa ukuthi yabona lo wesifazane uyangixaka, ngoba iBhayibheli wayengumuntu owayehamba efuna amadoda sonke isikhathi. Ngiyakholwa ukuthi uma ngabe bekahlangene nendoda yomJuda, wayengeke ayiyeke uma enza le prostitution yakhe. Kodwa mara when it comes ekutheni kumele athole impendulo, uyamvimba uSathane, uthi, "No, don't allow him, because nina nizizwe ezihlukene." Kwesinye isikhathi impendulo yempilo yakho, kwesinye isikhathi inkazimulo kaNkulunkulu wakho imele ukuvela, ivele la wena ungacabangi khona, la wena wazi ukuthi kunomyalo othi. Kunale miyalo esimi kuyo, bazalwane, esazi ukuthi lokhu nalokhu asikweqi, noma ngabe sekuthiwa siyakholwa, kodwa la nala unyatheli, la nala udluli. Siyakhunjuzwa, sikhunjuzwe indawo esikiyo, ukuthi yabona umuntu waseBelfast nomuntu waseDullstroom sometimes bayalwa, kwaziwa njalo. Afike uMongcwele athi, "Hamba uyongiphakamisa eBelfast." Ivuke into ithi, "Oh, konje iDullstroom neBelfast kukhona ukuphambana okuthize, kukhona ukungazwani." Bese athi uSathane, "Lalela, uma uzosukela uye eBelfast bazokubulala labantu baseBelfast, ukhumbule ukuthi nokuthi nokuthi." Bese uyastakha lesikhathi uNkulunkulu efanele akhazimuliswe, ustakhiswe izinto zalelizwe, izinto ezifikele nje ukuzolimit iglory kaNkulunkulu. Simele ukuthi sivule amehlo, siqaphele, bazalwane, ukuthi is there anything ekwazi ukukuvimba na when you want to glorify God? Khona into enafanele uvaleleke kiyo uma uNkulunkulu wakhe kumele ukuthi aphakame. Ungamvumeli uSathane, yala nenkazimulo kaNkulunkulu. Wazi, umtshele ukuthi, "I am ordained for his glory. I am born and bred for inkazimulo yakhe, nothing else. Angizo-enjoya the blessings zakhe bese yena ngisamkhazimulisi. Everything that is in me and everything engenziwe ngayo is for his glory." UNkulunkulu womusa kasibusise egameni likaJesu Kristu. Lo wesifazane ubanjezelwa nje ukuthi lezi zizwe ezimbili azikwazi ukuthi zingahlangana. Lithi iBhayibheli lapha, uJesu mayiqhubeka lo wesifazane, uJesu uthi kuye, You do not know what God wants to give to people, and you do not know who I am that ask you for water to drink. You don't know me, and that is why you don't ask me. If you knew me, you would have asked me for the water that gives life, and I would have given it to you." So uma sibheka la, sibheka uJesu uma athi, "Wena wesifazane," verse 10, "you do not know what God wants to give to people." Number one, Jesu uyamkhumbuza ukuthi there's something that God wants to give to people. It's not all about you, wena wesifazane. When you hinder this time, when you hinder this breakthrough for iSamaria, know it ukuthi uvimbe into uNkulunkulu afuna ukuyinikeza abantu. He is always starting with people. He does not start with the woman, but uqala ngabantu. Uthi, "You do not know what I want to give to people, and you do not know who I am." Ugcina ngaye uJesu. You do not know ukuthi mina ngingubani, awazi ukuthi why ngifuna ukuthi ungiphuzise. So lithi iBhayibheli lapha, uKristu mayeveza, ungijabulisa ukuthi uveza amandla wokuthi everything about us is not about us, but it's about our God, it's about his glory. Abazalwane, ke sigcwale lengqondo yokumkhazimulisa lo nkulunkulu. Don't stop in the way yenkazimulo yakhe. uNkulunkulu omusa kakubusise. Uthi it's all about people. Wangazi ukuthi iBhayibheli, lo mqondo owakuKristu mawube khona nakini. Lo mqondo ayenawo uJesu ukuthi it's all about people qala, not me, not my glory, but the people of God bakwazi ukusizakala, bakwazi ukumbona lo nkulunkulu ongiyena ozele ukuzoletha inkazimulo egameni likaJesu Kristu. Haleluya. Uma ngibheka futhi, ngibheka ekuverse 11, leli Bhayibheli, lo wesifazane wathi, "You do not even have a bucket, and this water well is deep. Where will you get the water that can give you real life? You are not better than our forefathers Jacob, and he and his sons and his animals drank this water, and he gave this water well to us." Uthi lo wesifazane, uma ngikubhekile, you know that judgment ambheka ngayo, zinye zezinto sizijaja ngokwengqondo yethu, not inviting. Lo mqondo kaNkulunkulu into the situation, sibheka ngomqondo wethu. Uma embhekile uthi nje, "As I judge and look at you," awunawo nawama-means, amagama, there's nothing ebonakalayo nephathekayo engakwazi ukukha amanzi, ukwazi ukunginikeza ngikwazi ukuphuza. So i-judgment yakhe is hindering the glory kaNkulunkulu. The way ebona izinto ngakhona, yena ubelievela ukuthi umuntu uma ekhuluma ngamanzi kumele aphathe ibhakede. Akazi ukuthi ngibhekene nobani ekufanele ngazi ukuthi uma ngikhuluma naye ngikhuluma ngayiphi indlela, ngithathani kuye, kuvulekani empilweni yami uma ngikhuluma naye. But uthatha i-judgment yakhe as if yena ubona ukudlula, umbona njengomuntu oyisiphukuphuku ukuthi ungazokhuluma ngamanzi when you do not even have a bucket yokuthi ukhele amanzi. I-judgment yethu about some of the things can stop us ukuthi singakwazi ukuyibona inkazimulo kaNkulunkulu. The way you see things, that carnality, lobuntu lokuba inyama. Leli Bhayibheli, thina singabakamoya, akusimele ukuthi siphile kumoya. Le nyama e-interfererayo empilweni yethu isenza ukuthi silahlekelwe ukuveza inkazimulo kaNkulunkulu. We are here for His glory. Kwabanye uma ungathi abakuxoxela impilo yabo, ungabona ukuthi uNkulunkulu mos la kudala kufanele ngabe ukhazimulile ngalokhu, nalokhu, nalokhu empilweni yalo muntu, kodwa akabonanga ngendlela efanele, wahlulele ngendlela engasiyo, uhlulela izinto ngendlela yenyama. Carnal mindedness, ubunyama ukhona kuye, benzile ukuthi yathi, "No, when I look at you." Uyamkhumbula lo ntombazana lo encwadini yamakhosi? Lithi iBhayibheli, uNamani, chapter 5, uNamani watshelwa intombazana, yatshela umkaNamani, yatshela intombazane eyayisigqila ibuya kwa-Israyeli, yatshela umkaNahamani ngoba imbona ukuthi, hey, Nahamani uyafa ngesifo sochoko. Yatshela inkosikazi yaNahamani, inkosikazi yatshela uNahamani. Nahamani wathi, "Ngeke, angeke nje ngize ngiyowehliswa ka-Israyeli." Sekahambile nenceku yakhe, afikile phambi kamprofethi u-Elisha. Lithi iBhayibheli wala ukuyogeza la u-Elisha esho khona. Amagama walimitha, wabona ukuthi, no, ngenxa yolwazi lwami lwezinto nangendlela ngikhuliswe ngayo nangendlela ngitshele ngayo, uthi lo wesifazane la, imithombo yethu esinayo, sinayo imithombo. Lithi iBhayibheli, lemithombo le ngila khona kuphuze khona izinkomo, kwaphuza khona konke kwabokhokho bethu. So kawukwazi wena namhlanje ukuzongitshela ngomunye umthombo, wena umthombo wabokhokho bethu ukhona. And lithi iBhayibheli, wathi umthombo yabo yakaJakobe nguwe sinikeze wona ukuthi siphuze kuwo. Ngamagama, we stand on the things of our forefathers. We are not moved, even though God must be glorified, but sima ezintweni zabokhokho bethu. Sithi sikholwa kuNkulunkulu, sibe sibambe yena, sibe sibambe nezinto zabokhokho bethu. Kunabantu abathi, no, awukwazi ukusindiswa ungakaqali wajika lapha, wenza lokwa nalokwa. Ngokwesiko lethu umele ukudlula lapha, ungasindiswa kuqala. Bazokwalela abazalwane ukuthi besuya lapha, kanti akwala umzalwane, kwala izwi kaNkulunkulu. Ahlala umuntu abambe into yabokhokho, ethi emkhonzi uNkulunkulu, but uSathana amlahlekise, athi, "Hamba owenza into yabokhokho kuqala." Isiko leli angeke uphile ngaphandle kwalo. Awuzoba umuntu, awuzoba indoda unless udlule lapha kulela siko lela. Akhuluma uSathane ngoba eme ngemuva evimbela ukukhazimuliswa kukaNkulunkulu. uNkulunkulu omusa kasibusise. Ngalesikhathi lo muntu ayojika lapho, ilesikhathi kuncipha lamandla nalendlela kaNkulunkulu nalokwenza kukaNkulunkulu, ngoba uSathane basebenzisile abokhokho bethu ukusivimbela inkazimulo. Asidalwanga ngibo. Yes, sizalwe emindenini yabo, kodwa sidalwanga ngibo, kodwa uSathane wabasebenzisa. Yazi, uNkulunkulu ebekile ukuthi lo muntu uzoba ipresident esindisiwe ngonyaka nje, uzalwe kuleyo family. Sathana afike ahlebele bokhokho bakho, athi, "Hey, anisuki la kulokholo lelo." Hayi ukuthi bangasuki ngoba njani, but wenzela ukuthi wena uma ufika kule age yokuthi ube ipresident, utholakale udilute izinto ozimunye. Munye kubokhokho bakho. Lento kaNkulunkulu amele akhazimule ngayo ngaleso sikhathi akasakwazi ukukhazimula. Kunezinto eziphandlayo, kunezinto ezidisturbayo. Uma uNkulunkulu bekathe you'll be a kingdom president, kuyaphazamiseka ngenxa yamasiko odlula kiwo, ngenxa yezinto ezenziwa kuwo. Uma kwenziwa lamasiko, kunezinto ezinamandla zobumnyama ezenziwa phezu kwempilo yomuntu ezizomenza ukuthi abe likhulu ukumbambisisa lo Nkulunkulu, because kukhona la sekadlule khona. Sathane usebenzise abokhokho. Nangu mfazi waseSamaria uthi abokhokho bethu basinikile umthombo. We cannot just go around and drink from anywhere. Uma uNkulunkulu efuna ukuvela, uma uJesu efuna ukubonakala, bathi woga mani kancane, hey, ungajahi, mani kancane, qala udlule la. Kodwa lesi iBhayibheli, lo wesifazane wakhuluma kuJesu ebeka zonke izinto ezimvalela inkazimulo. Uyena kwaphakathi kwakhe uNkulunkulu umdalile, unesizathu, unenjongo ngaye. Kodwa nangu Sathane ema phambi kwakhe manje, emvalela ukuthi angakwazi ukufika la khona uNkulunkulu emfuna afike khona. Leli iBhayibheli, uJesu uthi kuye, wonke ozophuza kulomthombo, verse 15, angeke saphinde ome, kodwa lo ozophuza amanzi enginika wona akakwazi ukuphinda ome. That I give the water that I give will be like a fountain inside of him that gives eternal life. Lesikhathi uJesu echaza lo wesifazane sowugcina iyavuma, ura Jesu, nginikeze lawo manzi ngiphuze so ngingasaphinde ngome. UJesu mathi nginikeze lamanzi, uJesu hamba uyobiza indoda yakho. Haleluya. Ngamagama, the issue yendoda yamadoda amaningi is the issue yamadimoni asivalelayo. Uma ekhuluma ngendoda, akathi akayoyibiza, akanayo indoda. Nalena uJesu uthi naloyo nayo akusiye yakho. Amagama, there are demons in you. Uvalelwe ukubheka ngejudgment yakho, uvalelwe izinto zabokhokho bakho, uvalelwe izinto zobuzwe bakini, futhi uvalelwe nangamadimoni abusayo empilweni yakho. Jesus is touching every area evalela inkazimulo kaNkulunkulu phezu kwalo wesifazane. Uthi namanje awunayo indoda, naleyo nayo akusiye yakho. So inkazimulo kaNkulunkulu iyadisturbeka because of the demons. Ama-demons ayasicontrol, abusa impilo yethu, afuna ukusenzisa ngendlela afuna ngayo. Bekumele ngabe uyaqaphela zonke lezo zinto, uthandaza inkosi, let there be no demon that shall stop me from receiving your glory. Wena ubaluleke kakhulu. Lithi izwi lenkosi, you are wonderful and fearfully made, wenziwe ngokwesabekayo. You are not just a person, kodwa ngumuntu kaNkulunkulu. Lili iBhayibheli, uJesu Kristu, lili iBhayibheli, uyi-image kaNkulunkulu, uwumfanekiso kaNkulunkulu. And lo Jesu ongumfanekiso kaNkulunkulu yilo Jesu phakathi kwami, Christ in me, the hope of glory, uphakathi kwami. Kusho kona ukuthi nami ngenziwe okwesabekayo nje, ngoba uNkulunkulu ezehleli kuJesu nakimi uhlezi. So there's no space for idemoni uma uzomvumela uNkulunkulu ahlale phakathi kwakho. Amadimoni aletha izinto eziningi ezizokudisturba. Ukhumbule lesimakiso samadoda amaningi sibenza bamkhulume kabi abantu ezweni. Uma kufanele enze something, amanifest, uma uJesu wayengakuthintanga lokhu, kwakuzohlala phakathi kwakhe. Noma sekamnikile amanzi, kwakuzoba nzima kuye ukuthi agijime eSamaria, because wayezocabanga ukuthi this thing is not yet exposed and everyone izothi ngifika abangitshela ngayo ukuthi usitshelani wena, ukhohliwe yini ngalamadoda? Kodwa uJesu wayeyikhipha lento. Uma yambula lento, wayeyikhipha nasebantwini baseSamariya. Ngaleso sikhathi basala banomqondo ohlukile ngalo wesifazane. uNkulunkulu omusa kasibusise. Don't allow any demon to control your life, to disturb the glory kaNkulunkulu. Yala idemon malikhona, you can feel, you know there's something wrong in me. Don't favor that spirit, don't hinder it from going from you. Ngoba ngabe likusiza kangakanani, noma ngabe likwenza uphile. But ekugcineni it has come to kill, steal and destroy, but God has come to be glorified ngempilo yakho. Funa ukudunyiswa ngempilo yakho lo nkulunkulu egameni likaJesu Kristu. Haleluya. Vuka kulo buthongo Sathana akubekile empilweni yakho. Wake up from that sleep. Ukulalisela ukuthi ungakhona ukukhazimulisa uNkulunkulu, ukunikeza ubuthongo, uyakurelaxisa. Lo wesifazane wanted to relax in everything uJesu ayishoyo. Wayefuna ukurelaxa, abeke izaba, abeke ama-reasons, ngoba ufuna ukurelaxa. U-Isaiah 60 verse 1 lithi vuka ukhanye. You cannot glorify God unless you wake up. Vuka kuqala, and then let him shine, let him shine through you. Hallelujah. Alisho ukuthi arise, alisho ukuthi shine and then arise, but lithi arise and then you shine. Uma usebuthongweni ulele ubuthongo, uvumela uSathane abekele phansi uJesu, anyathelelwe phansi. When it is time for him to be glorified ngempilo yakho, give him that opportunity. Mnikeze ithuba lakhe. Ufuna ukukhazimuliswa. Don't allow demons to stop him. Don't allow amasiko wakho to stop him. Don't allow issues ezingaphakathi kwakho, emotions nako konke, ungakuvumeli ukustophe the glory kaNkulunkulu. God wants to be glorified ngempilo yakho. Ungasalaleli Sathane, kazimulo yakhe imele ikhanye ngempilo yakho. Vuka kulobo buthongo. Sizothandaza egameni likaJesu Kristu. Vuka, phaphama, for God to manifest ngempilo yakho and be glorified. Hallelujah, hallelujah. Wena uNkulunkulu uyakuthanda. uNkulunkulu ubeka uKristu phakathi kwakho. The image of God is in you, and nawe ungulo Kristu. Ithi iBhayibheli njengoba enjalo nathi sinjalo kulelizwe. Lo Kristu kithi sifuza yena, isimo sakhe sibonakaliswa empilweni yethu. Akekho omunye azomanifesta ngaye uNkulunkulu empilweni yakho, empilweni yabantu, ngaphandle ukuthi kube uwe ozomanifesta ubukhulu bakhe, abantu bamdumise. So I want us to pray nakulesikhathi samanje. Sizothandaza uthi Nkosi, vusa umoya wami egameni likaJesu. Let my spirit wake up from the sleep. Hallelujah. From the slumber. Ngivuke, ngiphaphame kumoya wami. Hallelujah, hallelujah. Lithi iBhayibheli izolo bengisafunda ukuthi ebusuku bathe le ndoda, ithi iBhayibheli yathi salele, kwaba khona isitha esitshala ukhula ensimini yakhe. Utshalile, uqedile, but siyafika isitha ngobelele. When we sleep, there's a lot that happens. The God's glory is hindered. Yabona le ndoda le, isikhathi sesivuno sasizovimbeka ngenxa yalento eyenziwe ilesitha lapha ensimini yayo. Isikhathi sesivuno sakumele alahlekelwe ezinye zesivuno sakhe ngenxa yalento eyenziwe yilo muntu ofike elele wafaka ukhula ensimini. Ngesikhathi sokuvuna, lithi iBhayibheli bagijima abantu bamtshela, oh, ngesikhathi sekuqhubeka kumila, bayagijima bayotshela lo mnikazi wensimu ukuthi bheke ensimini kunokhula, kunokolweni, singasephula na? Uyabona ngalesikhathi kwavuma le ndoda yathi sephulani, ngisho even the harvest yakhe yayingaba incane ekugcineni, yayingeke ibonakale ekugcineni ngenxa yokuthi ulele kwatshalwa something. Manje ngifuna sithandaze, let my spirit wake up. Vuka moya wami, vuka ukhanye. Arise and shine, my spirit. Vuka from the sleep. Ngilalisiwe ngezinto engikholela kizo zabokhokho, ngilalisiwe ngezinto engiphila ngicabanga ukuthi yizindlela yokuphila kanti akusiyiyo. Ngilalisiwe. Yabona ngalesi sikhathi Sathane usigcina ezindaweni la khona khona lo moya uzohlala ukhuluma nathi. Akafuni ukuthi sisuke kulezo zindawo siyocabanga ngokuhlukile, but usifuna lapho because there's a spirit. Noma kungakhulunywa ngamagama, but kune spirit esaziyo ukuthi this place I am owning it. Akekho ozophuma enza akuthandayo la kule ndawo. Ngikhulumile ngathi la akuzoba namuntu ozosindiswa. You will struggle and fight for salvation ukuthi ibonakale empilweni yakho, but at the end of it all. There will be things that are diluting impilo yakho because the place has been ordained. Ukuthi la ufanele kanjani athobele umthetho ukuthi akunansindiso ezoba khona la. So ngifuna ukuthi uthandaze, ulivuka moya wami, hlakaniphisa inzondo yami, simakade, susa inyama, that carnal mind mayisuke kimi, mangibe ngokamoya egameni kaJesu. Vusa amandla kamoya. Uthe wena Nkosi, wena umoya, nami ngingumoya, wena moya kaNkulunkulu uma uhlala kimi uzokwenza umehluko naphezu kwempilo yami. uNkulunkulu omusa akakubusise. Sizothandaza. Lord, I am rising, I am rising, I am rising for you to shine over my life. There's a God ofuna ukukhazimuliswa kulesikhathi okuso, ufuna ukukhazimuliswa, but he wants somebody ophakamile ukuze akhazimule, ophakamile ebonakala eme ukuze uKristu azokhazimula. Ukuma abazalwane akusho ukuthi mhlambe asimi ngokuncenga, sima ngesibindi, sime strong. Zikhona zonke lezi zinto ezimentionwe ngumSamaria, kodwa sime strong. Yabona ekugcineni kwako konke izwe lonke lizomazi, dasisuke esiphakathi kwayo izomazi lo nkulunkulu esiphila naye, lo nkulunkulu esihamba naye. But it depends on you. Uma ukhetha ukulala, uyalala, inkazimulo nayo iyalala. Things that God has ordained for you, uzobe lokhu ukhala ubheke kwelinye iside, kanti uNkulunkulu ngapha ulethile izinto. You couldn't magnify him, you couldn't glorify him ngempilo yakho, looking at things, judging at things your way. Uhlezi ezintweni lezi ezona zingakusizi ngalutho, but uhlezi ngoba ama-demon, they are dragging you ukuthi do not move, we are helping you with this and that, don't move. Uzokuthola lokhu, uzokubona lokhu if you move from this. Kanti kunento enkulu uNkulunkulu afuna ukuyenza. IBhayibheli uJesu uthi khona into efanele yenzeke ebantwini baseSamaria. Yebo, ekugcineni watholakala ememezela, baphenduka, iSamaria lonke limangele ukuthi kwenzakaleni kulo wesifazane. Phuzile amanzi uJesu amnike wona. Leli iBhayibheli wavuma ukuthi Jesu yebo, hey, ungumprofeti. Wavuma ngomlomo wakhe wathi you are a prophet. Hey, songitshele nale ndaba le engiyifihlile yokuthi mina ngifuna amadoda. Hey, you are a prophet. Wamvuma, waphinde wamvuma wathi you are a Messiah. Mawuqhubeka ufunda, wamvuma ukuthi you come from God. Hey, amagama, he was glorified empilweni yalo wesifazane nasempilweni yeSamaria lonke. Don't allow anything to stop the glory of God ngempilo yakho. Izinto ozizwayo, izinto ezikhulunywayo, izinto ozilalelayo, they are stopping you from glorifying God. Amasiko, izinto okuthiwa lokhu akwenzeki njalo, lokhu kumele kwenzeke so, la kulo mndeni lo kuhamba so, kuyakhulunywa. People have dedicated families, we have forefathers that are controlling us. Bafa kudala, but izinto abazisho, they are still controlling us. How can we be controlled by our forefathers when we have dedicated our lives to Christ Jesus? Let us rise and pray. Inkosi, vusa umoya wami egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Vusa umoya wami, uNkulunkulu onamandla okuvusa. Let my spirit arise so that your name can shine, so that your glory can be seen by people. Egameni likaJesu Kristu, let my spirit rise. Egameni likaJesu. Ivuselele Nkosi Jesu, ngivuselele, amen. Ngivuselele Nkosi Jesu, ngivuselele, vuselele, selele Nkosi Jesu, ngivuselele. Wake up. Arise, arise, my spirit, and shine. Arise, arise from the slumber. In the name of Jesus Christ, arise, Spirit of the Most High God. Vusa umphefumulo wami, vusa umphefumulo wethu, siyathandaza. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, vusa umphefumulo wethu, ubuyisele Nkosi la khona usamane usuhlakaniphe ezintweni zakho. Egameni likaJesu Kristu, ubuthongo obuhlasele endlini yakho siyabopha ngegama likaJesu, siyabopha umoya wokulala ngegama likaJesu, that spirit esisirelaxisayo ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Moya orelaxisa umphefumulo wethu egameni likaJesu waseNazaretha, we stand against you, we stand against you in the name of Jesus Christ. We pull your strongholds down in the name of Jesus Christ. Hlakaniphisa ingqondo yethu egameni likaJesu Kristu. Christ our Lord, Christ our Lord, Christ our King. Siyabonga Nkosi, uyasihlakaniphisa nasentambama, sivuse, sivuse, sivuse ukuze wena ukhazimule uNkulunkulu wethu egameni likaJesu. Sibonga uKristu owaholeleka kulowesifazane, wavusa ingqondo yakhe, wavusa umoya wakhe, wamenza wabona konke okuvimba inkazimulo ngempilo yakhe egameni likaJesu Kristu. Namhlanje Nkosi siyabonga ukusikhanyisela through your word, oh Father, in the name of Jesus Christ. Let our spirit rise, let our spirit be awake in the name of Jesus Christ. Sivukele ukukhanya, sivukele inkazimulo, sivukele ukuthi uKristu ophila kithi abonakale, the hope of glory in us, the image of Christ in us, the Christ who lives. Makavuka abonakale naphezu kwempilo zethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba siyabonga ukuhlakaniphisa ingqondo yethu, phefumulo wethu uyaphakama. Every corner la madimoni asibeke khona siyasukuma ngegama likaJesu, siyaphakama. We want to glorify your name. We dedicate ourselves for the glory of the Lord in the name of Jesus Christ. The purpose of God ngempilo zethu ukuthi usidalele ukuthi yena akhazimuliswe ngezethu impilo. Baba egameni likaJesu Kristu siyabonga moya ophilileyo, siyabonga moya ongcwele, hlakaniphisa umphefumulo wethu, vusa ingqondo yethu, khaliphisa osamandla umoya wethu egameni likaJesu Kristu. Sisuse ezintweni ezafukwa, sisuse ezintweni ezakhulunywa nezaboshwa singakabikho. Oh Jesu, sisize, sikhulule nakizwe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Father, thank you uNkulunkulu osisizayo egameni likaJesu Kristu. Amasiko wonke esiphila phansi kwawo ngegama likaJesu siyathandaza. Let there be no tradition that shall hinder us. As ushilo Jesu ezweni lakho wathi amasiko wenu aniphambanisile nami. Lo wesifazane impendulo yayiphambi kwakhe, inkazimulo kaJesu yayiphambi kwakhe, impendulo yesimo sakhe yayiphambi kwakhe, but imimoya yayiphikisa, yayimelana ngenxa yezinto zakudala, izinto ezamiswa zangamiswa nguJehova, zamiswa ngumuntu. uJehova emdalile wathi injongo yakhe ngaye ukuthi yena amdumise, ukuthi yena aphakanyiswe, akhazimuliswe ngaye, but umuntu wangena phambi kwakhe egameni likaJesu Kristu, kwangena imithetho yendawo phambi kwakhe, kwangena ukubona kwakhe phambi kwakhe. Baba egameni likaJesu Kristu siyazikhulekela, sikhulule, sikhulule la imimoya namasiko kusibeke khona. We are rising, we are rising, we are rising. Siyaphakama, siyaphakama, siyaphakama. We want your name to be magnified. The entire classroom must know that there's a God above, there's a God who was all along in this church, in the name of Jesus Christ. Baba thomele umkhuleko wethu, siyavuka, siyavuka, siyavuka ebuthongweni, siyavuka Nkosi from every sleep yamadimoni asihlalisile. Yes Lord, in Jesus name siyavuka, siyavuka, sisize emontweni egameni likaJesu Kristu. Amandla okuvuka avela kuwe. We cannot do it by our might. But everything that we do, we rely and depend on you. Vusa umphefumulo wethu, vusa umphefumulo wethu. Izinto esizithandayo, izinto ezenzeka empilweni yethu, yes, they look beneficial for impilo zethu, but they are delaying the glory in the spirit. In the name of Jesus Christ, they are delaying the glory that must manifest in this world, that our God may be seen. In the name of Jesus Christ, that our God may be known. In the mighty name of the Father, Son, and the Holy Ghost. Father, it is our prayer. Sivuse, sivuse, sivuse. Amadimoni abhiza prioritize izinto empilweni zethu. Bathatha okubalulekile, bayakufihla, basikhomba izinto ezingeke zasisiza ngalutho. Ekugcineni kwako konke, Jehova, siyoba phambi kwakho, siyobuzwa ngale glory kumele sikunike yona. Whatever that we missed, God, in life, Jesu, uma siyintando yakho, you are going to ask us about anything and everything. In the name of Jesus Christ, siyathandaza. Let us not prefer the cage than the freedom osinikeza yona. Freedom to go around and magnify your name. Leli Bhayibheli lowesifazane emva kokuba sekakhulume noJesu akazange asanyonyoba ehamba efuna abantu, but she went free to every street in freedom. Oh Jesus, we want that freedom. Yes, moving around in every place, magnifying your holy name. Singasahambi ngendlela zokukhokhoba when you have freed us from demons. In the name of Jesus Christ, we want to move in the street of Dullstroom. We want to move in the street of this place in Jesus' name and every place in Mpumalanga. We want to move in your glory. We want to move in the entire world. Sikhazimulisa wena unguNkulunkulu. Yes, Lord. Deala nempilo zethu, deala nama-obstacles wonke, deala nama-hindrances wonke that hinders your glory ngempilo zethu. Ngabe egameni likaJesu siyakunika udumo, siyabonga egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya, haleluya. Sizothandaza futhi omunye umthandazo, spiritual signals uNkulunkulu asinikeza wona. Ake sifundeni la uNkulunkulu. Uyabona lo wesifazane, uma uJesu emi phambi kwakhe wahluleka nokufunda, elokhu akuphikisa, elokhu akuphikisa, but ngiyamthanda ngoba ekugcineni wagcina wabona ukuthi hayi mani, la lo muntu lona akafani nalabantu engihlala ngihlangana nabo. That discernment spirit, that signal ayibamba. Kunezinto ezenzeka phambi kwethu singabambi, i-area yethu ingabambi signal, singayibambi, sibe lokhu siphikisile. Wathi ayibona ukuthi i-discernment yakhe ayimbonisi kahle, usalindele amabhakede, ulindele konke ukuthi thola amabhakede ekukhombise ukuthi unamanzi. So wayenga-understand. So ngenxa yokuthi wafuna ukuqhubeka akhulume noJesu, akazange aduba asuke phambi kwaJesu, but walangazelela ukuqhubeka akhuluma naye. Ngilowo ekhuluma, nalowo ephendula, nalowo ekhuluma ephendula, until wayibamba isignal. As you remain in the presence of the Lord, uNkulunkulu ufuna ukuphakamiswa ngawo. As you remain, yes, there are questions ezingaba khona empilweni yakho, but ekugcineni ukusiwa umuntu ozoyibamba isignal ukuthi what time is it, who is before me. Ukuthi uJesu uma ngabe wazi ukuthi ngibani ophambi kwakho, bowuzocela kulamanzi, bowungeke wakhuluma okuningi. Ake nawe ubambe isignal. Nkosi, ngisize mangiyibambe isignal emoyeni, ngizwe ukuthi isikhathi bani, ngizwe ukuthi man this time. Yabona lesivakashi singena khaya lami, asizivakashi nje ordinary sivakashi, but there's something God is doing. Uzwe phakathi kwakho uhlala ubaxosha bonke, but ungamxoshi lo this time, because ukubamba le signal man lo kwazi ukuthi different, lo ngazi ukuthi akusuye lo wa onke malanga. An angel has entered my house. Uzwe ngokuhlukile ngoba ubamba umoya, discernment spirit, umoya wokuhlola kuzo zonke izinto uNkulunkulu akubeka kizo. Hlola, thandazela lo moya, Nkosi ngisize ngibambe isignal, ngingalahlekelwa isikhathi esifanele ukudumisa wena. Ke sithandazeni egameni likaJesu. Baba, siyathandaza in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Father, you are God. Sharibandle libusa. Makaliyabasanda. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Moya oNgcwele sisize egameni likaJesu Kristu. Moya oNgcwele hlakaniphisa umoya wethu. Let us be sensitive in the spirit. Oh my God, to detect every signal. My God, esisayinelayo ukuthi here is Jesus. Here is the answer. Here is the time of glory. In the name of Jesus Christ. Sometimes we have missed that time empilweni yethu, for we could not discern in the spirit. Father, we pray for the spirit of discernment of our lives. Let us discern, let us discern, let us discern by the help of the Holy Spirit. Sibone isikhathi senkazimulo, sibone isikhathi sikaJehova soku-acta upon our lives. In the name of Jesus Christ, Baba, siyathandaza. Kuningi esikufunayo, singenzeka silahlekele yiko uma singenamoya wokuhlola, uma singanayo isignal esikhona ukuyidetecta bese sihamba ngayo. Baba, egameni likaJesu siyathandaza, yenza okuhlukile this time empilweni zethu. Prepare us, prepare us for this time of glory. Let our spirit be sharp in the name of Jesus Christ. Mawukhaliphe umoya wethu, mawukhaliphe umoya wethu, mawukhona ukusensa, mawukhona ukulukelela, mawukhona ukuzwa ukuthi this is the time of your glory for you to be magnified. Blessed Holy Spirit, we do not want to stand in the place of inkazimulo yakho, but we want you to be glorified, for you are God, the Ancient of Days. Be magnified, mighty King, in the name of Jesus Christ. Shakele Messiah, Rakatadabaraka, Rakatadabarakasaka, Yeketeleboseke. Yes, Lord, yes, Lord. We are praying in Jesus' name. Ngokusizwa nguwe egameni likaJesu Kristu. Siyabonga, Moya Ongcwele. Siyabonga, Jesu. Siyabonga, siyabonga, siyabonga. Egameni likaJesu sihlakaniphise. Vula ingqondo yethu, khanyise emehlweni ethu. Ngegama likaJesu Kristu siyabonga konke. Senzele umusa, oh Moya Ongcwele, yiba impendulo ezikhathini.